Nje uxabana kabi nobhotiza. La ndaba bhotiza lobhalana ngokanumba. Man, qale. Yes, boys, bafana. Ngithatha amapho. Asembuzi Hayi, no sale to finish up awungaka. lalela 7+1. 8. 9. Hanbe. Asenihlala lana kwenze njani? Mr. T. Yo. Hey. Hey. Ubewayila sondela bazoze. Ubewayila. Hayi uthi kubekwa yini kukwami la lo singo wami le juice oyiphuza imfaduko engcolile izipuni nalamadoda awami kukwami nje kukwami Ungasho mina bengisikhumbulile nje ukhala wakho intshebe yakho phela Themba yimsindi Usindi wakho ngifunda nemashabathini hayo songikhumbula Wena into makho qala Themba ayangwazi simahlabathini Ungwabuthi usindi. Usinda usamkhumbula. yabona ke mina futhi kusuka Themba street god beggar noma ungafunga ubheke phezulu ufunge angikwazi nje Themba mara kwathi wawenza so angikwazi ntombi ngeke phansi it's your joke Themba angikwazi yabona bhoko manga uzongena uqhamukele into ongahlangene nazo zokubola into Trustee. ulungazelaphi